Yes. Ama-drugs ayibulele intsha yase-South Africa, iy'ngane ey'ningi ihleli emgwaqeni. Yakuthini ukuphawula kwazo? Akuzona ngisho iy'ngane ezingafundile, kugcwele othisha lapha emgwaqeni, kugcwele abameli lapha, kugcwele iy'fundiswa lapha emgwaqeni, kugcwele bonke abantu ongabacabanga, kugcwele odokotela lapha emgwaqeni. So nje izwe lethu lifile, asisenalutho eSouth Africa. Uma siqhubeka sithula, ubani ozosikhulumela? Ikusasa le-South Africa kusho ukuthi liphelile uma thina siqhubeka sithula. Sikhulume ngohulumeni wase-South Africa olokhu ethulile engasi-adresi lezi zinto kodwa azi ngako. Ungathini kubona? Angiqinisekanga noma into ethi uhulumeni siyayi-understand ukuthi ithini. Ubuholi nje bukahulumeni okokuqala lokho kangazi noma sisaku-understand-ani ukuthi njengoba umholi ngenxa yabantu. Uma abantu bekhala phansi uthini? Because hayi ukuthi lento eyenzeka namhlanje abayazi. Bayazi and bona abaphezulu ibona kanye abenza lobuqhophololo lobu, ibona abadlayo ngalama drugs, ibona abaphila kangcono ngalama drugs. So nje angazi kwenzakalani, angazi ukuthi sizothi sinabaholi sisho bani. Yeah. Phakathwana ake sikhulume ngomhlali wase-South Africa osahleli manje ongakasukumi. Sengisukumile mina nisestradini ngiyalwa, umhlali osahleli uthini kuyena? Ngithuma kuukuthi usasutha kwakho konke kusenzeka kahle, ingane yakhe ayikalali emgwaqeni. Awucabange lo yamhlali wase-South Africa olele emgwaqeni. Awucabange lo makhelwane wakho olambile njengamanxa ngenxa yokuthi kunabantu bokufika la kufanele ngabe kuhleli khona umuntu wakini. Ucabange lezi ingane leziyana ezingafundile ezigcwele ezidla ama-drugs emgwaqeni ukuthi uma sekuthiwa ingane yakho, uma sekuthiwa wena usekho, sekusela ingane yakho isemgwaqeni, wena uzothini? So asisukumeni sama-South Africans silwela izwe lethu, asisukumeni sabahlali base-South Africa. Useyikhombile uJacinta, bayikhombile abaningi. MK ikhombile indlela, uJacinta ikhombile indlela, Operation Dudula ikhombile indlela. Asingenene emgwaqeni. Khona ngisho uZulu la, iSouth Africa yonke yasukuma njengamanje. Siyabonga ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu South Africa.